yokikiza bofazi sayithatha zonke intombi zangakini bafana uma sishale asho yophakamisile sokhona ubaba lekwala bafana Ha, hawu. Noma princess, sawubona. Yashona. Hawu, ungiqoma nini ngempela? Shanks, serious? Kahle phela wena usangishele kanye. Nakhona dala. Manje into yenzayo lento yenzayo njalo mawuhlangana nami ngibuza ukuthi ngiqoma nini kuphela. Like seriously? Cha. Usuyangisela ke manje. Usufuna ngisho statement sami lasekuqaleni. Hayi lo talk. Ngisami ngaso namanje siyosungiqhoma. Shanks, statement sana okhuluma ngaso? Hawu. Noma princess, angithi nawe yasho nje ngakushela kanye ekuqaleni. Awusho ukuthi angiloke statement sami lapho. Angikwazi ukuthi njalo futhi mengihlala nawe lokho engikushela kabusha. Ngoba phela statement sami sekuqaleni engakushela ngaso phazamisa agcina ngasafana. Akusho ukuthi statement sakho sakudala awusasikhumbuli. Ngoba phela ukuba usasikhumbula ngabe uhlezi ubuya ngaso kumina. And isifane futhi. Kodwa noma princess, usudlala ngami ke manje. Akwazi ukuthi lokho ngiphinda statement esodwa uzongangiqomi. Usuyabona kodwa ukuthi ngiserious because ngiyakwazi ubona leyo nto. Oh yeah, ngiyabona. But still ke leso statement sakho sasekuqala ngasingenzi mina ukuthi ngiqome. Kanti noma princess bathi ufuna sisithini statement sami? Asivele siyeke le statement. Sikhulume nje ngiyokushela ngqo. Okay. Kulungile ngilalela. Yazi Shanks mina ngibona ukuthi kungcono uzame indlela zesimanje ezimnandi zokushela. Uzame noma ama punchlines. Ke nami ngithi ukuchazeka nje. Awe, ngowasensuzeke mina nginawo ama punchline. Oh, ngiyabona. Khona into ongayazi. Ukushela kuyasetshenzela. Wena semsebenzini ke ngisamusha futhi. Mangithi ukushela kuyasetshenzela ngichaza ukuthi hamba uyofunda ama punchlines. Max uyabuza oshela. Hawu. Hayi, cha, kulungile. Lungile. Manje awusho. Ngokubuka kwakho lento yakho noma princess. Ubuka nje ngesilomuntu omdala uyakaqome kodwa phela sithi isikhathi umshela. Futhi ngaye ngayenza leyo nto vela inkinga yami ngisandisa umuntu omdala. Shanks, angikhulumi ngokusounda la, ngikhuluma ngokubuka. Angisafuni lutho nje yabona nje into enoto omdala phakathi hayi cha. Yabona ke manje susandisa kwengane encane ke manje. Cha Shanks, engizama ukukubuza la ukuthi mawubuka nje uyakaqome yini ngoba phela sithi isikhathi umshela. Phela obvious, dama ngemshele sidama ezongiqoma. We, kanti lutho. Dama umshela, dama ngiyaqoma. Futhi uyamfuna nawe noma princess? Hayibo. Mina ngizama ukusiza wena la. Awucabangi mhlawumbe ukuthi umshele ngama punchline kanje? Hayi wendoda. Waze ngani manje ukuthi udinga ukushela ngama punchline? Unamanga wena, uyamfuna noma princess? Yabona mina noma princess uno omkhulu loyo. Yabona ke manje awuvela usuke la. But you understand kodwa ukuthi ngizama ukusiza wena. Kodwa bakithi futhi ngithe suka lana. Hawu. Bakithi. Hayibo. Hawu. Hey. Short. Yazi nginenkinga la. Kunentombi engishelayo. Manje sedinga ngishele ngama punchline. So ngidinga usizo lakho ndoda. Oh. Hayi. Thatha la. Usebenzisa la uzobona kuzokuqoma. Umuthi? Yini awuthembi? Cha, uthi bengidinga usizo lama punchline mina hayi umuthi. Weshangs. Angithi uyazi mina ukuthi nginengane endala lengihlezi kutshela ngawo uJabu. Uma wakhe ngamthola ngayo le punchline. Hayi ngeke sijodo. Angivumi. Wena mhlawumbe uthi wamthola ngalowo shuni uma kaJabu. Awukwazi phela ukuthi ubize umuthi ngepunchline. Uhu.
Shanks, ngingakusiza mina ngikuchazele indaba yama-punchline khona uzoyi-understand. Mhlawumbe ungathi uma usubuyela kule ntombi ubusunolwazi olungcono usuyidedelela nje ama-punchline. Kanti uthi amadelisa uyanqena yini usuvele ungiphe ngqo le phashana yaseyisobaba kadelisa kwena. Shanks, ngizokuyeka mina. Ngizokuyeka bese ungaqondi. Cha bengingaqondile ukusho kanjalo ngoba kadelisa. Nokulungile ngichazela. Okay. Shanks, i-punchline into ethi umuntu uma eyisho ikumangaze. Kodwa ikumangaze late, kamnandi. Oh. Princess. Kodwa yini Shanks namadansana? Hawu, noma princess, angani ngikutshelile nje ngathi ngithola umsebenzi, i-temporary job. Oh, siyakubongela. Indaba ezinhle lezo. Kodwa phela akusho ukuthi ihlala ugqoka i-uniform. Bazokuhleka abantu akuqala ngakuthola umsebenzi. So, wenzani le temporary job yakho? Oh, bathe ngizokwenza yona ngqo i-temporary job uzoba umsebenzi wami loyo. Hayi, ngeke ngathi abanye abantu kungcono khona bengasebenzi, ngeke. Hawu, kanjani manje? Ukuthi ngithule la. Ngiyacabanga ukuthi engabe ngiphathele yipi punchline noba sesihlangana okwesibili. Kanti yazi-ke nami kade ngicabanga la ukuthi engaze kuyoba njani nje sewungiqomile noma princess. Ke nami ngikhombe ngithi nayi ex-girlfriend yami. Shanks, uma kwenzeka ngikuqoma, nakhona uma kwenzeka ngikuqoma, ngizoba i-girlfriend yakho, hayi ex-girlfriend. Manake, usho ukuthi ujaha ukuthi sithandane, mase siyahlukana futhi? Hayi no, cha akukho njalo. Ukuthi mina ngumuntu kahle kahle oyibukayo i-future, uyabo. So thina nje mengibuka i-future yethu ngiyabona ukuthi thina sazothanda isikhathi eside kabi. 10 years wonke kahle hle. Nakhona futhi hathi sovele sihlukane nje. Uzongidivorce. Oh wow. Yazi uzwakala njengendoda e-right kwi-future. Manake, uzobusuwenzani kwi-future nakho uthi ngizokudivorce? Hayi cha. Alokho angikubukanga ngathi mina ngibuka into eyodwa futhi epositive at a time ye-future yethu. Cha phela musu ukuthi i-future yethu as if sesiyathandana already. Okay. Yazi ngiyafisa ukwazi ukuthi yini lezo senza sithandane ngempela. Oh, hayi kulula ke phela. Singahamba nje sela endlini, sifike sihlale phansi bese ngiyakuchazela ke bese ngicabangile lento ukuthi uzesheshe sithandane kahle. Cha. Angikaze ngisho ukuthi mina ngijaha ukuthi isheshe yenzeke. Ngithe ngiyafisa ukwazi ukuthi yini lezo senza ukuthi sithandane. And naleyo kuyakini into engeke nje ize yenzeke. Hawu noma princess, le statement siyazisho nje na. I-statement shangishela. Iyona punchline yakho le? Yeah, i-punchline statement yami le. Shangisa understand kodwa ukuthi yini punchline? Yeah, i-punchline into othi mawetshela umuntu imangazele esikamnandi. Oh, okay. So, what if ayingimangaze kamnandi? Cha, bengakaze ngibukeke ngaleloso. Well ke ayingimangazi kamnandi. Still angiqomi. Awu, kodwa noma princess. Awu. Hey. Awusho. Kuyenzeka ni punchline ingakumangazi kamnandi. Ya, kwesinye isikhathi kuyenzeka mhlambe uyisho i-punchline kanti bekumele ngabe into oyenzayo. Bese ke ingamangaza umuntu. Oh, shuthi kahle hle ihlukene kabili. Khona eshoyo bese kuba khona yenziwayo. Impela. Ebese kuba khona ke abantu abafana nawe
abathatha ipunchline kumele ngabe bayayenza bona beyisho. Kanti mangadelisa yenziwa kanjani lenziwayo awungichazele. Shanks, ngithe thatha naye ipunchline. Awungilalelanga. Ungamlaleli ke lo. Ngisazama ukucabanga kahle indlela mhlambe engingachazela ngayo ukuthi yenziwa kanjani ipunchline. Sanibona ekhaya. Ya unjani singakusiza? Igama lami nguJabu, ngihamba ngifuna ubaba wami odume ngela Sitshoto. Usishodi mina. Ujabu ingane yami wena? Impela kunjalo baba. Hoyi. Pho yini ngumuntu wena ungayena umuntu? Nami ngumuntu ngidalwe kanje. Hayi lalela la ungazongisanganela wena uyazi? Ngangisanganele. Makadelisa, Shanks. Akathunyiwe nini nalomuntu? Akanti baba bungayiboni izithombe zami ngisakhula bengisendele uma ku WhatsApp. WhatsApp wani? Angidlali lonto mina. Endilalela la mina ingane yami ngiyayazi ngangikhona izalwa. Ngekho nje. Cha phela baba awungeke ungibone ngiqeda ukuzalwa. Ngineyinwele ezincane, ngimpofu. Ahlehle kuyafana nokuthi wonke umuntu uzalwe umlungu. Ekhula akhombiseke ukuthi umuntu noma umlungu. Wazi ulikhulu bo, he? Yabona ke Shanks, into enjena ke ipunchline eyenzakalayo. Kodwa nakhona kuyenzeka ke ngapheli kamnandi njengoba ubona nje. Awe sahlala mnandi entsuze. Awe sahlala mnandi entsuze. Sahlala mnandi.